Sanibona iningizimu Afrika yonke anginibingelele ngibingelela abathandi bomculo wonke umculo khona eningizimu Afrika bese ngithi kakhulukazi nina abathandi bomculo kaMaskandi umculo engiwenzayo nami bafowethu njengoba ngangishilo ke ukuthi kune-album engizoyikhipha okuyi-album kaMkhothane Khumalo. Le-album ke iyaphuma ngomhla ka-28 kuyo lenyanga esikuyo. Isihloko se-album ngisobe sithi 100%. Ngizamile ke bafowethu ngokusemandleni ukuthi i-album itholakale nala ngeke ngize ngifike khona ngoba i-album yami izotholakala kuma-download iphinde futhi itholakale ezitolo noma ngakazi ukuthi mhlambe izitolo ziphi naziphi kodwa ngisezokuqinisekisa lokho engikucelayo kini ma-South Africa noma ma-Afrika amahle ngicela isupport yini ngicela nje ningisupporte ngoba ngisebenze kanzima bafowethu lapha na kule album ngisebenze kanzima futhi ngiyacela nanokuthi ningethembe ekutheni ingoma ngiza nayo noma ke ngeke ngize ngisho sidala ukuthi ingoma yami ijani isidudla noma isilenda cha lokho akusikho kwami bafowethu kungokwenu nina thina ke ngapha ngakithi kasini siphinde siyibethele uma esukuma umuntu esina ubethelwa yithi thina esuke ehleli phansi uyayibona into efana leyo so ke bafowethu engingakusho kubaleke kakhulu bafowethu ukuthi ningisupporte kule CD ukuze ngikwazi ukuthi mhlambe ngomunye unyaka noma ngonyaka ozayo ngiphinde bafowethu ngikwazi ukuthi nginenzele ongaphekwa lokho ngoba enginithembisa khona ukuthi le CD le ngiyenze manje ngiyafika i-CD yami yokuqala elandelayo mina ngikhompyutha nami ukuqoba ngikhompyuthi nomunye umuntu elandelayo ngizokwenza sure ukuthi kufanele iyehlulele ezophuma ngomhla ka-28 July so bafowethu konke ngikwenzile ngizamile ukuthi kube equality ngayo yonke indlela umsebenzi studio uyiquality cishe konke abaningi sebebonile lapha ko Facebook ngibakhombisa izithombe zama CD cover yonke into konke kuyiquality bafowethu lo msebenzi ngiuqale ngonyaka odlule ngo-August njengoba uzophuma ngomhla ka-28 July kule nyanga esikuyo ku-2018 yini bafowethu okwenze ukuthi mhlambe uhlale isikhathi eside kangaka yingoba bafowethu anginamxhasi akekho umuntu ongixhasile mina bafowethu konke nje ngiyazenzela mina hayi ngoba ngingabafuna abaxhasi ukuthi akuxhumaneki nabo bafowethu ngiyacela nje onosizo mhlambe ofisayo ukuthi mhlambe angenelele kulento yami aqhamuke angisize bafowethu ngendlela angangisiza ngayo iyongijabulisa kakhulu bafowethu okwamanje nje ngingakusho yikho ukuthi nanso ke CD bafowethu ngicela nilande ke izitolo nabafuna ukungilandela futhi ngikhona ku Facebook i-account yami usiyabonga Mkhothane Khumalo nginane page futhi lika Mkhothane Khumalo music band kodwa ke wena mawusesho ungabusawufaka umusic band nako Twitter Instagram ngiyatholakala kodwa ke ngapho ko Twitter Instagram ngiyacela bafowethu ningangiphuthumi kakhulu ngoba kuyoba sengathi anginakile kanti nginakile inkinga yami futhi fanele ngiyibeke ngimsha lapha ku Twitter na ku Instagram kunezinto engibuye ngingayiboni kahle ngiyabona so ke manje bafowethu engikucelayo ngiyacela ukuthi ningilandele kodwa ke ngapha njengoba ngisho nje ku Twitter na ku Instagram
nizame nje ukuthi mhlambe okuningi nini okubalekile ningakhulumi ngale ngoba ngizongakuboni mhlambe yabona ngenxa ukuthi ngisabhayisa lapho nalapho phela ngumuntu wale kwanongoma mina lapho engibuya khona ngiyabona kodwa ke bafowethu angikho ke lapho kahle ukuthi kufanele nginibekele nje izinto nje ngiqondile ngabe ngilo ngishona le ngizenza umuntu mhlambe okanjani ngiyacela bafowethu ngiyacela isupport yenu okubaleke futhi kakhulu ukuthi uyithole le CD kulesi sitokwe ngoba njengoba mina ngumculi ofikayo osemusha isitokwe engisigayile bafowethu sincane kakhulu 300 so bafowethu uma ufisa ukuba ingxenye yalawo ma CD esitokwe sokuqala u300 ngiyacela ukuthi uphuthume nje ngawo mhla ka28 ngiphuthume nje lokhu ngumuza ungitshene nje indawo okuyo mina ngizokwenza sure ukuthi mhlambe ngiyakuphuthumisela ngoba indaba yasezitolo angifuni uqamba amanga bafowethu right ngiyisethile kodwa manje mhlambe kungenzeka kungahambi ngalendlela mina engifisa ngayo mhlambe ukuthi ngawo mhla ka28 uthothi siyatholakala kuzo zonke indawo ngoba nabo mfowethu labantu okuyibona njengalomuntu ongisizayo naye phela usebenza ngendlela yakhe akasebenzi nami futhi ngedwa kuphela kufanele ngilalela kushoyo kodwa ke uthembisile ukuthi uma kungaphazamisanga lutho ngomhla ka28 izobe sitholakala ezitolo uma kuukuthi ayigcina ingatholakalanga ezitolo ngawo mhla ka28 ngiyocela kakhulu ukuthi bafowethu nizame mhlawumbe ukuthi ningibekezelele nina niyobe seniyitholile mhlawumbe nina niseduze kwami ningayithathi ke bese niyikhopha madoda niyifake mhlawumbe kanjalo ungayifaka ku USB ungayifaka ku WhatsApp wakho uma uzenzela wena ukuthi mhlawumbe uyilalele kodwa hayi ukuthi mhlawumbe ke usuyifakela ukuthi manje uyinikeze abanye abantu ngoba kuyafana mfowethu uma uzofaka ingoma ku WhatsApp uje uyishare abanye abantu isuke isacutha wena mina kodwa ngitholi lutho bafowethu engakusho nje bafowethu kubaleke kakhulu ukuthi ningisupport bafowethu ngiyacelela ke mina nanokuthi ke futhi okunye fanele ngikuchaza abaculi abafikayo bafowethu sebejwayeleke ngenye indlela ukuthi mhlawumbe baye beqhamuke ngendlela yogadla noma kanjani lonto leyo bafowethu mina ke ngangifuni ningangimadanisi nalona nomuntu ongaqhamuka mhlawumbe ngisize mhlawumbe angiphatha athi uzoba umphathi wami ngiyacela nje ngangigqishise impini angilwi impi yomculo angizanga ukuzothuka mhlawumbe noma ngabe yiliphi iqhawe nami nginalo iqhawe bengihamba nalo kodwa lokho akusho ukuthi mhlawumbe izimpi zalo noma ibhekene nalo mina sengikhona kuzo cha bafowethu akekho nje umuntu othintekayo kulomculo wami uclean bafowethu sengamane ekukhulunywa ukuthi okungenani ngiphuphe ngize ngiyeke ukucula kunokuthi ngithuke omunye umuntu uma ke wangithuka yena ngiyozama ukuthi mhlawumbe lo muntu lo sibonane sibe nendlela ukuthi siyilungise lonto ukuthi mfowethu usungithukelani kwenzeni ake siyisethe ngendlela ngeke ngoba bafowethu siyabuka bafowethu indaba yomculo wakithi kuyakhuzwa ngapha nangapha manje nami mangaqhamuka sengiqhela umculo othile ayikuyobe kusho ukuthi nami kangihlelekile kahle lapha emqondweni kangakhekile futhi nasekhaya lapha engiqhamuka khona kanti ke mina mfowethu ngizalwa nezinsizwa inqwaba ehloniphayo uma ngaqhamuka mhlawumbe sengibheka ngiyobe sengiphoxa kwazona izizwa zakithi ngiyobe sengiphoxa nje nanesibongo sakithi uqobo so bafowethu nje ngiyacela nje ngiyanethembisa kulokho ukuthi ingoma yami clean kahle ke uma uza ngapho ekuthini kube khona umuntu engimethukayo cha akekho ngiyabonga bafowethu ngiyabonga ngenza ukuthi ngiyacela isupport bafowethu ngiyacela bafowethu ningikhulise bafowethu kukinike ukuthi mhlambe nizokumanizwa ingoma yami
bese kuba ukuthi nifisa ukungibeka kuliphi izinga, niyongibeka kulelo zinga bafethu, niyongibeka kulo. Ngiyabonga, ngiyakwemukela konke enikwenza kimi. Ozoyithola kuqala futhi i-CD, ngiyacela bafethu uhlabe ulawule, ebatshene abanye ukuthi uzweni. Uma uzwe mhlambe ngibhimba, ubatshene abantu ukuthi hayi le umbhemu hayi akayihlabi ngakumesa ababhemu, uyabheda lo muntu lo. Ungesabi nje ukubatshena mfowethu. Uma kuwukuthi ngishaye kahle futhi ubatshene abantu, nami futhi bafowethu ningitsheneke, ningesabi-ke bafethu ukungifonela-ke. Mina-ke akangilele mina-ke, uma ukhuluma nami nje mfowethu ngiyakulalela ukuthi mhlawumbe uza ngayiphi indlela kimi. Ngiyayithatha into oyishoyo. Ungesabi mfowethu ungitshena futhi ukuthi ngiyabhimba, ungitshena ukuthi mfowethu hayi ngathi awushayi kahle, ngoba lokho kuyangakha mina mfowethu, kuyangakha impela, ngoba ngiyothi mangiqhamuka futhi ngonyaka olandelayo ngulungise lokho kubhimba kwami. So ngiyacela bafethu, ngiyacela ingane zakwethu ukuthi ngicela ugazi kini, ngicela nje i-support yenu, ningisupporte bafethu. Umshubo nje awu sengikhulume kakhulu, usuphelile ngisho 11 minutes ngikhuluma. So bafethu akusekho engingakusho. Yilokho nje bafethu, ngiyabonga ingane zakwethu. Amen.